Sanibonani balandeli baleli khasi. Lo okhulumayo ugogo udla ngamandla. Eh ujwayeleke ukusiza ngokuthi achaze amaphupho. Namhlanje ngizothanda ukuthi sibheke ukuthi uphuphe uthwasa noma ugqoke izinto zobuzangoma. Ngoba kule linye iphupho ngishilo khona iphupho ade ngichaza ngathi akuthina sonke sophupha esohamba sithwase, akuthina sonke. Sengifuna ukuchaza ukuthi uma uphupha ugqoka izinto zezangoma kona kusho ukuthini na? Ngoba abanye basebenza ngamanzi, abanye kumele bathwase. Ake sibheke ukuthi ukuphupha uthwasa kuvame ukubonisa ukuthi umoya wakho ubizelwe emsebenzini wesintu. Noma kukhona amandla angokomoya ngathini amandla angokomoya akungamile hlampe noma kuzungezile, ngingasho njalo. Ukuthi nje lapho uma uphuphile usuke usubona nawe ukuthi hhayi-ke kusho ukuthi abakithi bangibizela ukuthi ngikwazi ukusiza abanye abantu. Ngokuthi-ke uhambe uthwasa-ke. Kungasho ukuthi kudingeka ukulalelwa imiyalezo imiyalezo hlampe efika kuwena noma kukhona umsebenzi obizelwe ukuwenza. Abanye-ke bayaphupha kasho umuntu ukuthi bengigqoke izinto ey'bovu, omunye asho ukuthi bengigqoke ezimhlophe, ngipende nezinto ezimhlophe. Kuphupha nje ngicathi iphupho nje nawe olibona uvuka ukuthi hhayi-ke nabo abantu abadala sebeyibiza ukuthi ngenze umsebenzi wokusiza abanye abantu. Ngoba le msebenzi wobuyisangoma kahle kahle umsebenzi ukuthi abantu abadala abakini bakwazi ukubona ukuthi wena ungakwazi ukusiza abantu lapha abantu abagulayo. Hhayi ngoba kuwumsebenzi ogqilazayo noma kuwumsebenzi omubi, awumubi angawona. Ukuba ugqoke izinto-ke zobuzangoma, izintambo, amabhande, imvunulo yedlozi. Kusayiko nje ukuthi-ke abantu abadala bakini bayakukhombisa isibonakaliso ukuthi bayathanda ukuthi noma banethemba wena lokuthi uzokwazi ukusiza abantu. Ngoba bebengeke bakhethe wena ukube bebengenalo ithemba. Ithemba labo kusho ukuthi balibonela ukuthi uwena umuntu ekhaya ungakwazi ukwenza lo msebenzi usiza abantu. Lokhu kungaba uphawu lokuthi amadlozi akho aseduze nawe afuna ukubonakala empilweni yakho. Noma mhlampe indlela yokuthi akusondeze kuwena. Kuphinde kube isibonakaliso sokuthi udinga uvuma noma uqaphele izimo zomoya onazo. Abanye abantu bengathandi ukuvuma idlozi lize libagulise, bengafuni nje ukwenza into esimple. Noma mhlampe phela basuke bengamukelekile-ke. Kwezinye izimo ungasho ukuvikelwa noma ukuthola amandla amasha. Ngoba phela basuke bezokugada bakuvikele, basuke bezokutshela izinto, bakunika amandla ukuthi ukwazi ukusebenza abantu. Ngeke bakukhethe bafuna ukukusebenzisa ekugcineni bangakunika amandla, basuke bezokunika amandla. Uma uzizwa usaba ephusheni, lokhu kubonisa ukuthi usalwelwa noma uyasaba umsebenzi wamadlozi, kodwa kungase kube isixwayiso sokuthi awukwazi ukubalekela isipho somoya. Abanye-ke basinqabaza babe badala noma bashone uzwe kuthiwa hhayi sekudlulele enganeni. Ngoba abantu abadala basuke bekuqokile, basuke benethemba. Mina nje ngazi ukuthi ngeke bakukhethe uma umsebenzi ungeke uze uwenze kahle. Bakukhetha nje bayakuthemba, basuke bezokulekelela, basuke bezokugayida kuyona yonke into oyenzayo. Ngoba uyazi ukuthi abanye abantu omunye umuntu akwazi ukuphupha kanjalo bese beyamtshela ukuthi athathe umuthi owukuthi nokuthi uhlanganise ukuze kuzophuma ukuthi bayakwazi futhi ukufika kuwena bakutshela ukuthi le mndenini khona umuntu uzoshona ngokukhulu ukuphuthuma, uzosizwa ukuthi ugcina ukuthi abantu abadala bona sebehlezi nje bekuthwasisa ephushweni, bekuthwasisa ungaze udinga ukuthi uye kumuntu. Uyakwazi futhi ukucela kubona ukuthi anginankinga lo msebenzi engipha wona, kodwa ngicela ukuthi ningenzise nina ngoba abantu angisabathembi.
ulibele ucela ube namakhandlela ozothandaza kuwona uphahle, bazokuzwa bazokwenzisa bona, noma bayokukhombisa umuzi bona bawuthembayo abazi ukuthi uma kwaya lapha nje akekho umuntu odlala ngawo uzofika uthwasa bekugadile. Kwenye inkathi uze umuntu ethi mina ngathi ngithwasa kwafika izwi kusuke lithi vuka ubaleke, ingoba abantu abadala basuke bekugadile nje basuke bekukhombisa ukuthi la ukhona awukho endaweni e-right, noma la ukhona bafuna ukuganga ngawo. Kodwa-ke ezinye izinto lezi umuntu angayinaki nje ukuthi usha uvalo-ke, kodwa nje usuke nje uzoba right ekuthwasweni. Uma uzizwa ujabulile noma ukhululekile ephusheni lakho, singasho ukuthi uyamkela isipho sakho futhi ulungele ukwamukela ukukhanya koboya, ngoba basuke bezokusiza. Shuthi indlela nawe usuke ubonakala ukuthi no sebekukhombisa wamukela. Kuhambe-ke abanye bebenqaba kuthiwa kuwele ey'nganeni. Mina ngingasho nje ukuthi ungakuthatha ngenhliziyo emhlophe uma befike bona ekusuke bakukhombisa, ngoba basuke bezokugada yonke indlela, kusuke ngekho umuntu ozodlala ngabo. Ngisho kuthiwa uyahamba uyothwasa emzini o-wrong, basuke bezoba namasayini ukuthi uzubone ukuthi hayi ngeke la ngithwasa khona akukho right, ukwazi mhlawumbe ukushiya kugobela lowo-ke. Kodwa kuhlanga ngokushintsha ogobela abaningi. Into nje engasho yona ukuthi ungaloku ushisa impepho, ube namakhandlela okhuleka kuwona, uphahle ubatshele ukuthi anginqabile ngingabenza umsebenzi, kodwa ngikhombiseni indawo e-right engakuyokwenza khona, noma nina ngenziseni nina ebusuku. Bayakwazi abantu abadala ukukunika umuthi uvuke ekuseni ubhale bakutshele ubhale, ngoba baqala nje uba nale phupho leli kuba isibonakaliso. Kodwa elinye igama kuyasho ukuthi iphupho, kodwa singasho ukuthi kahle kahle kuyisibonakaliso sokuthi wena ukhonjiwe, bakuthembile, bayazi ukuthi lo msebenzi lo ungakwazi ukuwenza. Singake sibambe lapho-ke. Ngiyabonga ukuthi nilalele izimfu ekugcineni. uNkulunkulu anikhanyisele zonke izifisizweni, sibe lokhu enikufisayo. Siyabonga.